Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. And thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Reality TV show review. And namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Guys, the final episode ka season 7. Yabona guys, ama-diary session kaBaba uMosamseleku anesihluku. Hayi indlela vela khulume ngayo bafethu vela hlaphazi uzuna ukuthi yo yazi yangahlala kahle lento ayiwandi ukuthi unkosikazi wakhe mhla esehleli ebukela le show emlalele uyothini guys. One day iyombeka kuma divorce court ngiyanitshela. Sithe isuka ke uBaba uMosamseleku wayeqonda ngqo kuMacele ke wayombuza ukuthi kungani engazange ke ayibandakanye ke nomndeni ngesikhathi kibeke eholiday. uMacele wasechaza ukuthi cha mina kade ngasho ngathi ningikhiphe kulezo zinto zaleni angisazi ngeni because uBaba uMosamseleku kunezithembiso azenza noMacele angasafuna ukuyifeza. So Macele ke naye uthi cha nami ithi ngizama ukuyikhipha ke nje ezintweni ezihlanganisa naye. Guys, again uBaba uMosamseleku ke take this behavior kaMacele very personal. Uthi uMacele ubhidliza lento yena ayikhandayo. Like lo baba guys doesn't care who get hurt in the process. Ingqobo nje makujabule yena kobe kuphelele futhi. He said uMacele mayiqhubeka kanje uzozisusa esihlalweni sokuba ke umamkhulu nokuyinto engathi ishuke kuMacele leyo guys. Uthi nje yena ukhathele. So guys, uBaba uMosamseleku kumele kumbiza ngomamkhulu ethi uIndlovukazi. Ucabanga ukuthi nje ngazi ukuthi kunemali ephumayo ephumela ukuthi uIndlovukazi. uMacele akanandaba nalo nto. Ngamane ngihlale nje ngibe uMacele kuphela ungangibizi iNdlovukazi if you don't want to, because like ngikhathele nje ngikhathele yona yonke into eyenzeka kulomuzi. So guys, uBaba uMosamseleku also introduced number 5 noma ke engamvezanga ke guys ubuso, kodwa ke simbonile imlenze yakhe, sambona nengubo nesisu sakhe, sambona ukuthi okay nangu ku number 5 kababa ke uMosamseleku. Sesithemba ke ama investigators alapha na ka social media ukuthi cha aphekwa lo ke lo daba azobuya naye fresh number 5 asitshela ukuthi kahle kahle ungubani lo number 5 guys esingazi ke noma ke wangempela ke noma sisadlala ama game ke abahleze ke bedlalisa wona nokuthi guys it's something that they want to clue us with ukuthi lo sicabanga indaba lo number 5 sicabanga indaba number 5 bese yabuya ku season 8 siphinde sisiyabheka number 5 dololo akekho number 5 kodwa nje I think from season 5 years ago they've been talking about number 5. I don't know, but sesubonile kumzimba ke nkosami noma singabona ngikhanda kodwa umzimba sesubonile mhlawumbe ngampela cha sesizombona ku season 8 ke ozayo. So guys, uBaba uMosamseleku uhambe wawoshisa impepho nengicabanga ukuthi ke abanye ke ukuthi baye bahambe bawatshela ke abaphansi ukuthi yonke lento esiyenzayo njengamanje siyadlala lana shoot story sak TV, so ezinye izinto ningazithathi serious ngoba guys izinto afika ikhulume lapha eMsamo zizokumangaza. So kuhambile waye eMsamo wafika wakhuluma nabo batshela kokhokho bakhe ukuthi ke hayi manje sengiyamthatha number 5 ngiyivala manje hayi ngiyivala impela ngoba noMpumelelo nawo ufuna ukuhambisa inkomo, so kufanele ngithi uMpumelelo ethi hambisa inkomo kube ukuthi nami sengiqedile ngindaba yami yokugana. So guys, I think amadlozi ababuye bawatshela ukuthi lana siyadlala la, so ningathathi serious bazo delete anytime soon, like delete yabo babuye ba rap babuyele kubona ukuthi bedlala njalo yabo. So guys, yeah, but ke yabona this episode ingenzi uBaba uMosamseleku ngambuka ngamanye amehlo, but before fearing God fear a man. uBaba uMosamseleku guys on his daily session as I've said ukuthi ke ubuya ngakhulumi kahle ngize ngiyibuza ukuthi mangaba amakhosikazi akhe seyabuka lama diary session akhe ayathini kuye noma uyatshela ukuthi hayi bedlala phela story lesi yabo, we don't know. But guys, I felt like in that episode he belittled uMacele, wathi okokuqala uyondliwa akasebenzi futhi uyena yedwa ke guys ongasebenzi, kodwa ke uthi yena umphathisi kwendlovukazi nokuzophela ke kusala igama mangabe eqhubeka nokuzikhipha ezintweni zomndeni. Yabona ke leyo nkulumo guys ingenza ngabona ukuthi kubalekile
ukuzimela yize ushadile but iba nayo nje le ndawana ye-independence kuwe ngoba bayokukhumbuza usuthi ukhohliwe bathi ungakhohlwa ukuthi awufikanga nanesente elimdaka leli kulomuzi. So leya nkulumo guys inamathi yalumela iyahlaba nje ayihlali kahle ukuthi kahlahle uMacele akasebenzi. Basenza uMayeni uyasebenza, uMakhumalo uyasebenza, Mangwabo uyasebenza and yeah guys ushilo impela uvele washo wathi okokuqala nje uMacele akasebenzi. Uyena kuphela umuntu ongasebenzi la ekhaya kusho ukuthi uyondliwa. We Jesu. Hayi bafethu uthando lwesithembu. We ma yabona nje. Yabona nje guys yabona nje uthando. Hayi. Look abamsele kuya fluctuate okwedola laseMelia kule season ubeyifela ngoMayeni nangoMakhumalo Mangwayo noMacele hayi ngazi ukuthi angazi bashiphelwe ispoke guys. But yeah guys, it brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion about le season noma le episode, the last episode ukuthi ucabanga ukuthini wena ngayo. Ucabanga ukuthi vele number 5 uyeza vele yonke lento ibiyenzeka lapha na into ekhona vele ngempela noma like kuqhutshwa icontent. Bye.